abantu awukhamsangithela ayikho indaba kalo uzohleka manje manje ngeke Hey, kunini umsunwesha? Awu, ngeke. Hey, az. Awu, funa umgumuzi isandla yabona. Awu. Hayi kancele ehlombeni. Kancele ehlombeni. Hey! Sijana man, hey! Kala imi man, imi. Hey, ngazi losukuhebe ngempela ngiyakutshela. Hayi khona angikwazi mina lokho. Hey, angikwazi lokho. Hayi vele uyalapho vele. Awufana nathi ngithule kuwe mfana. Ngidlala igogo. Igogo lami ke leli. Ingane umfuma manje ingane. Hayibo. Lamula Duna. Hawu. Athi ubuye ngakwakho kabe yami. Awuthi kancane mfowethu nehe. Manje balwa babili. Eshoni ilanga. Hayi lutho sakho. Kulimani. Lamula Duna. Basithana man. Hey. Hey. Bible.
angiyazi-ke le. Angiyazi mina ngizazi lezi zinto-ke ezilwa nje. Hayibo! Hayibo! Hey! Hey mnandi leyo ayibonani. Hey. Bonile lecisha ngena amagengi. Ehlale ehlobo. Hey ndoda cisha ndoda hey. Eseno-1 ndoda ecishe nje yeshu. Hey. Vai vada. Ei. Vai vada, boti. Isende. Suga mama.